Hello? Hello futhi kunjani? Sikhona mnethu njani? Ake ngikhuluma na Roni. Yes, Ronnie Sikhonza. Yebo Roni, inhlanhliwele ngakuwe mnethu manje. Yebo bhuti. Uthola umsebenzi la kafaya. Ho. Umsebenzi bhuti. Yebo bhuti awutholile sicela nje ukuthi kusasa uvele. Ngivele bhuti asikhathini nje mnethu. Ngawathi nga7. Nga7. Ya konke impahla nakho sesikhona. Okay bhuti, okay. Nxa sibhuti wakabani sibongo wena? Ngazwane mnethu. Wakazwane. Nxa sibabezwane nkosami ngenathi ngizabateni Roni wa rapper. Hayibo. Yes, wa rapper nje Roni. Yes se, manje angadli ukuthi uplanani mina bese ngiveta liqiniso ukuthi Roni wa rapper. Jesus is Lord. Ungafuna wena kumbambela mfowethu. Ya awu bhuti ngifree mina ngiright nje ngingafika mina kusasa ngabani isikhathi sengafika fast. Kusasa cause vele naye siqoka impahla letilinganako. Sayi30 sonke. Angithi uthi ngimora. Yes ngingimora sengifikele kuphi ngifile ema office nakafaya. Yes, fike na office ngafaya kusasa. Ngabani sesikhathi? Nga7. Siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu zikothe mangweni. Okay, sure. Sure sir. So ngonelani manje? Ngarepa bani mina ngibizange sengithinta ngombatana mina. Ayena ngishelo lokurepa lokho mina ngisho ngesikhathi urepa khumbula ngesikhathi nangithetha Charles Chorus lese musician. Yebo lokurepa lokho manje musuke ke usisho lokunye ungasakunaka ngisemsebenzi fans wakho yena man mora so ngajekela umsebenzi wena ngani yebo vele kusebenza bahluleka ndasela mina ngikhuluma lokurepa lokurepa echorusini yakhumbula nje uShalom Manang lokuthi kusukela lapha ngisho lokurepa lokho mina manje musakayiva musilona ke besangiluzile nomsebenzi una sothola mora wena uhajeka umsebenzi wami no problem ngakusho mina indutenda kahle tonke longetulu Ugak stress. Umsebenzi bangudzinga. No, your time will come. Hey.